uNkulunkulu ndodana uNkulunkulu moya oyingcwele, phinde ngilibingelele emagumbeni amane amhlaba. Ngithi uNkulunkulu lapha ekhona abe nani bantwana baNkulunkulu. Urgent message to Ramaphosa. God says to you, ngikwazise ukuthi uNkulunkulu ukulalele ubhekile uthi uNkulunkulu ngikutshela ukuthi Ramaphosa ungumoya, uzwa yonke into oyenzayo, oyishoyo, oyikhulumayo, oyenzayo. Uthi uNkulunkulu ngikwazi Ramaphosa niyekele umkhwanazi phansi ngoba yena uthunywe uyena ukuthi alwele isizwe, ngoba wena baba Ramaphosa waphakamisa isandla ePhalamende wathi wena uzoba president, uzosimela isizwe. Uthi uNkulunkulu ubhekile awukwenzi lokho wena, kunalokho wena uprotector labantu laba abenza okubi. Uthi kuyekele lokho, uthi listen carefully Ramaphosa, akusabusi wena lana, sekubusa uNkulunkulu, sekukhuluma uNkulunkulu. Uthi yabona manje akekho umuntu ozokulalela kwasizwe sakhe, angeke sisakulalela baba Ramaphosa. Wenzile, uzenzile izinto, wakuvumela wazenza zonke izinto, wakuvumela. Uthi manje uyena ophethe, uthi manje khona manje iy'ngane zakhe zizophenduka amabhubesi, ziphenduka ilwane, ayikho into ezokwenzeka manje eSouth Africa. Uthi lalela, listen. Uke wamthinta uRamaphosa, wamthinta uNhlanhla Mkhwanazi, wangalenza iqiniso uphezu kwakho. Uthi remember makuba nempi, uthi uzama ukubaleka nomndeni wenu, uthi uyoqala kuwena, uthi lungisa Ramaphosa, uthi uphezu kwakho, uthi iba u-true president, iba upresident oneqiniso noma ngabe kunjani. Uthi wena mhlambe lezo zinto nawe ukhona kuzona na, uthi uyabuza yena, uthi kulezo zinto ezenzakalayo kukhona yini okwaziyo, ngoba iy'ngane zikaNkulunkulu kade zikhala zibulawa, wena awusho lutho, akukho wena okushoyo wena, ngoba la uhleli khona bakuprotectile, ayikho into ezokwenzeka kuwena. But remember kuNkulunkulu yena ungumoya, ngenza noma yini phezu kwakho, ayikho into angakwazi ukuyenza uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu shut down yonke into, kuzobavaleka iy'toro, kuvaleke zonke izinto, kume yonke into. Uthi ungamthinti umkhwanazi, uthi wena iba neqiniso nje, njengoba waphakamisa isandla wathi wena uzoba upresident, wena uzokwenza zonke izinto zibe phambili. So makuthi khona ubumenemene obenzayo, uthi buyeke uNkulunkulu, uthi buyeke njengamanje. Uthi uyakuwona Ramaphosa, uthi lalela, ungaba nemali ube nayo yonke into, kodwa yena uNkulunkulu mase sesitopha yonke into uzoyistopha. Uthi abekho abantu abazokulalela manje, uthi asikho isizwe esizokulalela. Abantu bakhe manje baphenduka iy'lwane, baphenduka amabhubesi. Kwazi-ke lokho. Uthi usikhwanazi uthunywe uNkulunkulu, uyena omthumile, uyena uyingilosi yakhe ayishintshile wayenza ukuthi yaba iphoyisa ezomenenja yonke into. Uthi lalela, bazolalela yena umkhwanazi ngoba uthunywe uNkulunkulu. Uthi uyakuwona ubuwona kabili kathathu. Uthi okwesi-4 wena uyobona ulaka lakhe luphezu kwakho baba Ramaphosa. Ngiyabonga.